Wesibokoze engabe usibokoza noma usibonkolo, usimomoza ngingazi lamagama angasile mina. Ungaze ungijwayela kabi wena. Into ngabe yayenza wena ngabe uyoliphanet bithela ubuso bakho obutshekile nombombo oqondile ngathi igundane. Yikho umgqumeni engakugidisanga. Wakudlisa amaphela kwi-DVD yakhe ye-SMS ngoba engeke agidelwe isitabane. Ungibheka izinqe ungibhekani. Uyindoda engaphelele wena. Vele lo DSD wangitshela wena wathi uyisitabane wena. Bale kuthiwa yethu esishutha kanje ngabe sekuthiwa sizitabane seniyomeseka nje lo mfana waphela sekwi-trend kodwa nje amasimba leli 2K lishutha amasimba ne-undershipile nezince ngekho enough ngathi ka-quality akwenziwa kanje mfana kusho mina ngubhekeni nemcondo namafinyila khuzana lengane kwanina wayuthini nje kwamanager yakhe ithini mabebuka lesithombe ngakubo nje endaweni yangakubo kuyahlonishwa mfana samaZulu umasikandi ucula amaZulu akwenziwa lento mabhinca cha no for the no for the no engane ufuna ukushawa bangahlangana nanje mina ngayidrabha lengane buka nje akawa nje ukugqoka kwamkhono buka isandla iskipa sibhekele akwazi ukugqoka sashida abakushihlama lento le amshonga kuba kubhema uthi uvembongo lishuqo bese kungakwazi ukucabanga kahle